Awungiphindela umbuzo Ntombi. Ngithi mina mhlambe yini ongayisho kwama upcoming artists abantu abafuna ukufana nawe ukuthi nje njalo uma bekhupha something abantu bahlale belindele. Okay, before ngiphendule lokho ngivumelekile ukwashela la ku TV. Ungashela futhi Ungashela, ayikho Ntombi. inkingi. Hayi. Khona ke kulomcimbi omnandi kangaka ngiphethe nje la icala kwami ngadla the king of Maskandi Kuba himself indoda yale enkandla bhuti wami sicela ukwamkela tonight ku Dream On TV. Ngiyabingelela ku Dream On TV nenjani sisi? Siyaphila kahle njani bhuti wami? Hayi ndiyabulela sisi. Waze wajuluka kwenzakalani la? Ndiyasebenza. Ndiyaphangela lapha benizophangela lapha bonile bani ndiyakathisa abantu njani apha. Hayi ndiyabulela. Ngibukile nje ama flash wonke ame kuwenza ngani? Hayi uthando lokuthi mawenza umculo wakhe abantu bewuthanda kuyohlezi kunje ngasonke isikhathi Ntombi. So ngiyabonga nami angizenzeli ngenxa uthande ke kwabantu ngithi nje thank you very much. All right, but Khuzani abantu bawuthanda kakhulu umculo wakho angithi. Siyathanda ukubonga ngomculo sinikeza wona each time ukuphi umculo nje abantu bayawujabulela kakhulu. Mhlambe yipi into ongayisho kwama upcoming artists abantu abafisayo ukuthi baze bafike kulezinga lokuthi njalo abantu bahlale belindile umculo wakho. Awungiphindela umbuzo Ntombi. Ngithi mina mhlambe yini ongayisho kwama upcoming artists abantu abafuna ukufana nawe ukuthi nje njalo uma bekhupha something abantu bahlale belindele. Okay, before ngiphendule lokho ngivumelekile ukwashela la ku TV. Ungashela futhi Ungashela, Ntombi. ayikho inkingi. Hayi, mhlawumbe ngihloniphe naba abanye abashuthayo abanye kodwa ubothobe kuyile hayi benzokwashela. Cha engakusho ukuthi kuyithoba anokuyimisela entweni eyenzayo. Inhlonipho ke uyibeka phambili ukudlula yonke into. Iyona esibekela esikhona. Ngiyathemba nabantu abafikayo endimeni beyiyeke lento yokuthi uma bengena endimeni betshela ukuthi udumo uzoluthola kuphela ngokuthuka umuntu. Kumele ushaye ingoma ukuze abantu bezokuthanda ngoba into yokuthandisa ngabantu ingoma. Baningi abantu ababethuka abanye abantu kodwa ababengenayo ingoma abangekwazanga bedume. So akuyona iqiniso ukuthi uduma ngoba uthuka umuntu. Into ebalekile ukuthi ushaye ingoma. Ugazi ozakhela ngalokubandi ukuthi uyishayele ingoma. All right. Bhuti wami siyabonga kakhulu ube nobusuku obuhle.